Awukwazi ukubaphoqa abantu ukuthi abanikele. Makukhulunywa ngokunikela kukhulunywa ngento esuka othandweni. Mangithanda ukunikela ngiyathanda, mangathanda ngithanda. Angingalandelwa amazwi okuthi manganikelile uNkulunkulu ngeke angenzele lutho. uNkulunkulu onjani lo othengwa ngemali? Othengwa ngemali manganikelanga ngingenawo amandla okunikela imali enginayo. Ngihlela ukuthi ngihambe ngothenga ukudla sekufuna ngithathe leyo mali enginayo nginikele ngayo ngoba naku ngincenga ukuthi uNkulunkulu ezongenzela izinto. Hayi akuhambi kanjalo akuyena uNkulunkulu loyo. Ekufanele ukuthi inikela kuqala ngako konke onako ivangeli lamanga lelo. uNkulunkulu bafowethu noma unganganikela mawungenayo imali okunikela ake sikushiye ukuthi awunayo asithi unayo. Ungenalo uthando lokunikela uNkulunkulu akanankinga ngoba uNkulunkulu uthanda into esuka othandweni. Uma wena uzokwenza ngempoqo kodwa uthando lungekho, hayi ngeke uNkulunkulu akayimukele leyo nto. Yonke into uNkulunkulu ayimukelayo umukela into eyenziwa umuntu ngothando. Hayi ukuthi uzoyenza ngempoqo. uNkulunkulu akaphoqi umuntu. Uma kuukuthi kufanele unikele, makuthi thatha isikukukazi senkukhu uhambe onikela ngaso, uma sisuka othandweni isona uNkulunkulu azosamukela. Hayi ukuthi ngitshele wena okuthi hey le mali le nikela ngayo yonke le mali yakhambi kanjalo bafowethu. Abangakhohliswa abantu kuthathwa imali yamathongo kuthiwa khanje konikelwa ngayo yonke. Hey bangakhohliswa abantu. Akwenziwe izinto emakhaya, kondliwa abazali emakhaya, kugcinwa amacala asemsamo emakhaya. Nalento yokuthi abantu balobe beqamba amanga ukuthi imali umuntu anayo yasesontweni ayikho leyo nto. Babodlala umfundisi wakhe akutshela amanga ukuthi nikela la ngoba vele le mali yasesontweni ayikho leyo nto. Imali yethongo lakho, imali umsamo wakho. Hamba okwenza izinto kini emsamo ubuye kuzokhonza la esontweni. Esontweni kuyakhonzwa, emabandleni kuyakhonzwa emabandleni. Hayi ukuthi uma ukhonza ebandleni elithile izinto okonazo ke manje inkomo ke manje unazo nemali onayo nemoto sekweza sesontweni ayikho leyo nto. Umuntu lokutshela amanga loyo. Amathongo ethu asabela izinto ezithile. Opheshe nje mina bazofuna ukubukwa ngami ngoba bazothatha konke ababenako noma kuyami bakunikeze mina bese ngithi mina kwasesontweni akuhambi kanjani. Okwakangcobo ufanele inkomo ngihambe ngoyihlaba kaNgcobo, kufanele ngobonga kaNgcobo emsamo. Yebo ke mangithandazile kukhona okuhle engizokwenza uNkulunkulu, kodwa indaba nayiqala khona iqala ekhaya. Kofuze ufuna ngiqale khona ngihlaba inkomo enkulu, mangihlaba imbuzi ngiyihlabe khona ekhaya kuqala ngaphambi kokuba ngithatha inkomo ngiyise esontweni. Isonto liza kamuva kodwa umsami wona ohamba phambili. Ikini lona elihamba phambili. Abantu abaningi banenkinga. Bazi ukuthi into mesuyenze esontweni usuyiqedile. Ayikho leyo nto. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethene ezinto. Amavasha abashosile. Bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhula kakunini abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela